Mana-ke Makhovula. Manje ufuna ungitshela ukuthi impilo yakho yonke akaze uthandana nomuntu wesifazane? Igwala yilento engingasiyona. Kodwa masukhuluma ngamantombazane ngiyigwala. Impela ngiyawasaba amantombazane. Ah. Manje usho kwenzakalani ngesikhathi kwakumele ushele uMagumede? Igwababa langisiza ekutheni ngingaphoxeki. Igwababa lathi kimi, Makhovula, dlula, sengathi awuboni. Ah wena Makhovula udlala kancane man. Yer. Phoza yami. Simnikeze manje umswenko. Oh nakho sengikhohlwa. Mnike mfana. Neza qoqa. Khumula lamabheshu mntwana. Yabo manje uzomagqoka njengomjita. Khona obabes bezogcwala ngawo. Okwami konke lokhu. Ya okwakho boy. Sikuhlanganisele zama out. Ningihlanganisele izimpahla. Ya okwakho boy. Gqoka ungasabi. Ngiyabonga bafethu. Ngiyabonga. Impela bese kunzima ukuhamba ngebhishi kulamakhaza. Ubusika bungenile. Ngiyabonga bafethu, ngiyabonga. Inkosi inibusise. Nxa isuka manje funa silokho sifila fani la awugqoke lapho yokukhuluma. Imagine. Nami boy funa silokho sifila emotional la. Mina bese ngiba emotional. Bese zizophuma izinyembezi. Xa isuka wena mani. Sike isikhathi sokuba emotional la. Awuzaphela iy'ngane madoda. Hayi zakho zonke ntwana yami. Thatha bonke. Zaphela iy'ngane, zaphela. He, awusangikhohliwe ukuthi khona izaza. Funa ushele yonke into mfana wami. Yezwa ngithi yonke into sidudla slender gwegwe pete unesiphongo unasiphongo ubhakishile uneshwap ufuna bakwazi intuzuma nje yami yezwa ufuna ushele wonke umuntu othi intombazane yezwa makhuvula yakuthemba boy ngayenza lento Umswenko awuphelele alingekho izaza. Lokhu ngizothi ngikufakelani ke? Khona ingane ezochameka ntwana. Ngawafaka izaza nje uzovela iqede zonke. Awusuka nini madoda. Come on man makhuvula. Cha, uma ngikhuluma iqiniso, ibala lakhe lafana namazaza. Ngathi into eyodwa. Ah, makhuvula. Yabo makhuvula usugqoka nje ezakho zonke sani. Ezakho zonke. Bakiphi obibs? Sekhona manje. Hlukana nokuthumela lezi zinto zakho ukuthi azizokhuluma nami. Ayikho into ezongihlanganisa nawe. Hayi bo Blade. Inkinga yakho vele. Awunadanke eh? Yizwa lento engikutshela yona. Ayikho into ezongihlanganisa nawe. Wena ngakusiza umphathi ufuna ukubulala. Nje lapha uyangibhampela. Hayi wena mjita. Angikaze ngicela ukuthi ningisize. Futhi angikaze ngicela ukuthi nishayise loya mfana ngemoto. Hey baba, masempini izinto ezikanje mina uhlezi uyilindele. Yini manje? Usuba soft nje. Lalela. Mina nazophatha lento uzoba ngenkani. Angizwa ukuthi ngithini? Ngenkani. And usangikweleta boy. Angikweleta. Angikukweleti lutho. Lutho. Ukuba ngifikanga lapha ehlathini mhlawumbe usho njengenkomo ezohlinzwa. Ngabe ugula namhlanje. Ngakho ke alinge ungibhampele mina sana. Alinge. Make ngaphinda ngabona udoti wakho ulibele ungilandela ufuna ukukhuluma nami. Azi ukuthi kuyobe kuwusuku lokugcina emhlabeni for lowo doti. Uyadlala lo. Yakenza nje mina. Never. Ale ya yazi sahlangana eThekwini athonde ngabe ngiyakhuluma Manje into okhetha ukuyenza vele leyo uyaqasha. Engifisa ukusho kuwe sisi yazi sahlangana eThekwini naye athonde ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi nginike inamba ukuze ngifone emasukini ma bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma Why ungilandela vele? Sinazo. Ngifuna ukukhuluma nawe. Manje angazi ukuthi ngizothini. Uma ungazi ukuthi uzothini la kimi Brian, then musilokhu ungilandela ke. Sinazo ngifuna ukuxolisa. Ngeke ngikuthole ukuphumula ungakangixoleli. Angikuxoleli Brian, and vele akudeserve ukuxolelwa. Sinazo. Cela unginike i-chance ngichaze. Please. Ufuna ukuchaza ukuthi ungenza isilima? He? Yini ufuna ukuyichaza? Ngoba yonke into isicacile manje. Sinazo bengingazi ukuthi uyintombazane nje. Amajita angidayisela iphephandaba eliyifake. Brian, angifuni kuzwa lutho mina ngawe. Angifuni story. Into engiyifunayo nje kuwena, ngifuna ukuthi uhlukane nami phansi. Sinazo ngiyaxolisa. Angeke ngikwazi ukuyenza leyo nto. Angizwanga. Ngeke ngikwazi ukugive up wena mina Sinazo. Ngeke. Anginendaba. Noma ngathatha iminyaka ewu-10 uthi ungixolele. Zolo ngixolisile. Oh. Brian, ubunalo ithuba lokungitshela ukuthi uzizwa kanjani ngami. Ngakunika lonke ithuba. Bengiphuma ekhaya ngiphumela wena. Wazi nanokuthi uma wangishaya ekhaya mhla unginika lama Friday wangithengela wona. Kodwa benginganandaba nayo yonke leyo nto. As long as ngibone wena. Kanti wena ubhizi udlala ama games ngami Brian. Udlala ama games ngami. Ngamsola ukuthi uyawashafu mina Sinazo. But ngiyakuthembisa. Ngingathatha noma iyi punishment for ukuthi ungixolele. For ukuthi ungithembe futhi. Wo wo wo. Ufuna kuthembe futhi? Ufuna ngikuthembe? After yonke le drama iqeda kwenzakala. Ngiyazi kuzoba nzima Sinazo. But ngineshow ngokuhamba kwesikhathi uzobona ukuthi bengaqondile ukuzwisa ubuhlungu. Brian, nento engicela ukuthi ungenzele yona. Cela uye kungilandela. Cela uye kungincenga. Angiphindi mina ngikuthembe wena. Udlalile nje ngami, angeke ngize ngiphinde ngikuthembe. Or even worse, angisoze ngaphinde ngingathemba into ekuthiwa umfana mina. Uhlukana nami please. Sinazo, please. Hayi sis man wena mfana. Yazi dama ungincenga, dama unginyanyisa. Aha man. I got the pictures on the wall and your videos on the phone. I wanna show you how to love. Till you tell these niggas not to take you on a date. Yeah. Down for paper. I wanna die for you now. Ya wena, esonhlwana nosinazo. I'm in love. It's time already. Hey wena, sithi hlukane nosinazo. Uzokuhetha. Kodwa ke mase sikhuluma ngempela, Brian, somele uhlukane nosinazo. Ukhumbule phela ukuthi thina esathamba umshele. Ngakho ke phelile umsebenzi wakho. Umsebenzi wami. He. Nikhokhele malini? Nikhokhele malini? Nikhokhele malini? Ye wena son, uri kanjani nathi? He? Uri kanjani nathi? Cha ngifuna ukwazi nikhokhele malini? Nikhokhele malini? Hayi bo wena, suyabhampa yini? Usinazo ke ngimyeke. Ngeke ngizwe ngani nini? Ha? Ubuthini? Eh? Eh? Ngithi ngeke ngihlukane usinazo. Usinazo uyangithanda futhi ngithanda ngokweqiniso. Nami futhi ngiyamthanda. Hayi bo lena. Uthi uthanda usinazo ngokweqiniso. Hayi bo. Hayi bo. Usinazo azi. Usinazo azi ngicela ukuthi ngimkhiphe. Akasiyena intombazane engicabanga ukuthi iyona. Mhla ngimnika imali wenqaba. Wangitshela ukuthi ngiyakwazi ukuyithatha ngoba ngithanda ngokweqiniso. Wathi ubezoyithatha ukuba bengangithandi ngokweqiniso. Usinazo wayecela nini imali? Usinazo wayecela nini ukuthi nimkhiphe ngoba ngazi nithanda. Enzani konke enifuna ukwenza. Kodwa kumele nikwazi ukuthi usinazo uthanda mina ngokweqiniso. Ngibulaleni unithanda. Ngibulaleni. Cha mina simshaye lo mfana man. Yeka lento mani, yeka lento mani. Lento seyishaya ihlala phansi. Ikhuluma nathi ihleli phansi lento le. Usisi wena, usisi. Save energy yakho boy, save energy yakho. Timon ntwana sishaye mfana lo. Sifan, yeka le bhari. Timon, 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 Timon. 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 Ila soni yakho le. Next time ngikukhuzela. Hlukana nosinazo. Yabona amakhovula ntwana, ufuna iy'ngane, welikhephe eduze esitolo kanje. Ngiyakutshela, zifikela zona iy'ngane zizothenga. Awu plaza kubo kwazo le. Ayingibonisi kahle le. Obabes ngifuna ukubabona kahle. Asiphoxike makhovula ntwana. Ntombazane efikayo, hlala phezu kwayo. Baphela obabes. Naziya, hlala kuyona amakhovula sana. Intombi kaMshayi. Angeke ngikwazi ukuyishela. Uyokwazi ukuyishela? Kanjani? Hayi hlala kuyona amakhovula mani. Intombi kaMshayi. Manje pho kunani? Sebeshadile? Cha, hlala kuyona. Kuthiwa uyishayile akakayuzi, uyosile akakayidli, kanti useyidlile udla icala. Hey nawe qanga uma ukhuluma mani ngathi ngaku fast forward nje. Hey. Makhovula ngithi hlala phezu kwakhe. Hlala phezu kwakhe makhovula. Ngizohlala phezu kwakhe. Nazo-ke boy, fekena ekuthe normal. Bese ukhuluma amagama amnandi. Ngiyoshela. Ngiyokhuluma amagama amnandi. Yebo ntwana yami, uzobona uchazeka ingane. Baphela obabes. Ezakho zonke. Angithi uzongoma nami, ekhaya uzongena mama. Uma uzogigizela, uma Usungene ekhaya uthando ngizonginika nana. Yewe. Woza la. Ngicela uweshela oh, ay ngicela uweshela na, angicela uweshela ma, ngicela uweshela, ngicela uweshela, ngicela uweshela, ngicela uweshela ma, awe ngicela uweshela, ngicela uweshela bo, ngicela uweshela na, ngicela uweshela. Uju. Usweet. Isnowball. Uchocolate. Kwenzani konke lokho? Sengiwakhulumile amagama amnandi. Wena kumele uchazeke. Kumele umoyizele. Manje sekumele ube intombi yami. Hayi bo washela ngilozo kulunga. Ngiyalinga ngisehlane yini? Kumele ngabe uyamoyizela. Kumele ngabe uyachazeka ileli shame eliyimina. Ngoba sengiwakhulumile amagama amnandi. Hayi. Hayi ngeke. Ngizocela ukuhamba mina please. Mana. Ukuvula ntwana. Utheni kanti? Usebaleka manje. Ngikhulume amagama amnandi. Ngase ngimtshela ukuthi kumele ebe intombi yami. Ya ngiyakuzwa. But utheni kuyena? Ngikhulume amagama amnandi. Ngibale uju, usweet. Hey Captain Van. Ayikho lento. Ngabe ikhona inkinga ngamagama ami amnandi? Ay khululeka boys uchaza ngendlela. Sambeni ma out. Nana please, ungitshele iqiniso. Umqabulile uBlade? Angifuni okuningi Nana. Ngifuna ukwazi nje kuphela. Loya, noma yini le yenzakalile phakathi kwami noBlade, ngiyakuthembisa ukuthi akusiyona into etheni. Niqabulene yini Nana? Mina ngifuna ukwazi lokho nje kuphela. Ngiyazi ukuthi bengihlezi nginibona no-Gangster Love. Kodwa ngikuziba lokho. Ngishaya sengathi angiboni. Kodwa sengibona ukuthi kade ngangizenza isilima. Loya, into engizokutshela yona nje mina uthi hamba ukhuluma noBlade, ubuze yena ukuthi kwenzakaleni phakathi kwethu. No, mina ngibuza wena. Kanti vele wena Nana ufunani Gangster Love? Wena ufuna nikeni? Loya, kuningi engidila nakho njengamanje. Le drama ufuna ungizela nayo angiyidingi, please. Angifune drama mina Nana. Ngifuna ukwazi ukuthi niqabulene yini. Siqabulene. Angini ufuna ukwazi? Siqabulene ke. But bekuyinto eqalayo ukwenzeka and futhi ngiyakuthembisa ngiyiphinde yenzeke. Ngiyaxolisa Loya. Wena Nana uyafana noJezebel waseBhayibhelini. Futhi nje uJezebel wena. Hayibo, phela usuyangithuka uma ususho njalo. Ungibiza ngoJezebel? Vele ngiyakuthuka. uJezebel wena Nana. uJezebel. uJezebel. uJezebel wena. Jezebel. Yo man, umuntu ukhawathekile and nentwana yami ayisekho. Yo man, inhlanhla yami-ke le. Ngilambe kanje. Lalela la. Ngeke wabaleka. Ngizokuhopha ngikubambe bese ngiphakama ngawe. Ungalingi uzama ukubaleka. Woza la. Lalela, mina ngeke ngikubambe inkunzi. Ngishaya ngala makhekhe owaphethe nje kuphela. Unamanga lo. Ufuna ukubamba inkunzi. Kodwa kungcono ngoba imali yamakhekhe ngeke ayithole. Ngeke. Ngifihlile emasokisini. Hehe. Fihlile ngeke. Mhm. Yebo. Uyanginika la makhekhe noma cha? Hawu, kuyafana. Uma ngimnika la makhekhe, ufanele ukuthi ngibambe inkunzi. Damn! Uyofica lo layini. Angisiyona phela mina inyoni. Maroda. Ey fusek wena nyoni. Letha la la umakhekhe nemali osuyidayisile Vandag. Ungawathatha amakhekhe. Kodwa imali yamakhekhe ngeke uyithole. Ngifihlile. Ngiyifihle. Ngiyifihle kude kabi. Afuna ngitshale ngifihle phi? Eh? Ngifihle emasokisini. Masokisini. Uyifihle emasokisini? Lawo wagqokile. Ish. Ngaflopa. Nxe, letha la la makhekhe wena. Ungazami ukuthatha imali yami esamasokisini ngoba uzoyisola. Nxa, shut up man. Yo man, why you fender man? Yo man, why you Suza? Yo, you are tripping man. I-security i-tight for amasocks ami. Imina kuphela engikwazi ukuthatha imali emasokisini. Mm. Hey madam. Yeah. Yeah man, good idea. Thatha wena le mali bese uyanginika mina. Uqala ziphi manje out? What are you doing? Ngenza njengopopayi mase uzogijima. Damn man. Lo mjita akasile ekhanda. Kodwa ngiwawinile amakhekhe. Gangsta love cuntshe iqiniso. And please ungangiqambeli amanga. Ngiyakucela. Uke wamqabula unana? Ngiyaphinda futhi ngiyabuza. Uke wamqabula unana? Cha. Angazi ngimqabule. Gangsta love, ukwazi ukuqambela mina amanga. Ungiqambela amanga gangsta love. Ungiqambela amanga. Unana ngimbuzile, wavuma ukuthi ngiqabulene. Kodwa wena ungiqambela amanga gangsta love. Ungiqambela amanga. Ngimbuzile nana wavuma yonke into wena kodwa uyaphika. Mama gangsta love. Leya ntombazane iyona efuna ukusixabanisa. Iyona ekhuluma amanga. Hayi futhi sek gangsta love. Musungenza isilima, angisona isilima mina. Ngiyazi ukuthi ngiqabele nonana. Uzobona mzami ngokuqabula umfana, khona uzobuza ubuhlungu engibuzwayo. Suyahlanya la ekhanda lakho. Eh? Eh ngiyahlanya, ngihlanyiswa wena. Leyo mfana leyo mqabula. Ngiyakuthembisa ukuthi kuzobe kuyilanga lakhe lokugcina la emhlabeni. Eh mina sengikhathele ngisatshiswa wena, usuzokwenza noma yini ofuna ukuyenza. Kodwa mina ngithi njengamanje, njengamanje ngiyahamba ngizoqabula noma umuphi umfana engizohlangana naye la endleleni, ngikhathele usatshiswa wena. Hawu. Awuzame sibone. Awuyindawo wena. Ngizomemeza gangsta love, ngizomemeza. Ukungilandela uzobona ngizomemeza. Uphuma wonke umphakathi ukungilandele hawu. Buka uzobona uzomemeza. Uzomemeza gangster love, buka ungilandele hawu. Bafethu, ngiyazi ukuthi ngiyanisaba, kodwa ngicela ukubuza, ayikho oshaya ngomqabulo la? Bafethu sheshani, ngifuna ukuqabula umuntu fast. Sheshani. Ya ukhona. Okay, woza sifike ngiqabule. Akusimina ufuna ukuqabula. Makhofu. Hawu ma, woza makhofu. Vele sekuyanginyanyisa lokho. Ayikhali mayikhali. Azi bangithemba ukuthi sizozwana nale bar. Basekucacela ukuthi asiboni ngasolinye. Kapteni mfana. Iqabulile intombi ohlanya. Silindele impi manje. Yini vele lisanda ukwenzeka la? Amangazi mfana. But ke second ababhedi. Akumele sibezitha sibezitha. Vele kade ngagcina ukulo. Silindele impi mfana.